Sanibonani emakhaya. Okhulumayo uDokotela Lucifer. Bafowethu siphumile sisemphakathini sizoxoxa nabantu ngenxa yokuthi kunabantu abangakwazi ukufinyelela kithi sizinyanga noma bangene ku social media basiza ukuthi sithini. Sithe asize ke emphakathini sizoxoxa nabo. Bengicela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nokusubscribe, ni like, ni share ivideo khona nabantu bezokwazi ukuyibona. Ni share ivideo namavideo asedlulile ngicela ukuthi nilandele la. Nizowathola wonke amavideo azonichazela kabanzi ukuthi kwenziwani, nisilandele nisibone ukuthi senzani. Sizosuka ke bafowethu siyothola abantu, sithole nje umuntu a random person esizokhuluma naye, asibuze imibuzo sikwazi ukuthi simphendule kulokho afisa ukukubuza ngathi. Kwezinsizwa zakule ndawo ngintshele nansi indaba. Kwezintombi zakule ndawo nilalele nansi. Bafowethu emakhaya ngino Emmanuel wakamkhize. uEmmanuel uzongibuza imibuzo nje embalwa ngimphendule, kodwa inhloso ukuthi sifuna ukwazi ukuthi umphakathi ucabangane noma yini oyaziyo ngobunyanga. Oh. Hi bafethu. Just one question. Abuza ngesingesi. How long does it take to lawyer someone? Okay, so ukuloya kwehlukene ngezigaba eziningi. It can be an immediate thing. Singakuloya manje noma isilwane sifike kuwe njengamanje. Kwesinye isikhathi umuntu angayenza into uthola ukuthi izofika emva kweviki. I-distance ya-counter ukuthi lowo muntu loyo ukusiphi isimo, ngoba kuyenzeka uthola ukuthi naye la ekhona kunemitha ayisebenzisayo, kunezinto azenzayo ezimvikelayo. So kuyenzeka ukuthi uthi uyayithumela into ifika ibounce ibuye, mayibuye report ukuthi hey laphana ngifike kushisa. So yiphi indlela esingenza ngayo ukuthi futhi, so uyabona ukuthi kuba isikhathi uthola ukuthi kuthatha inyanga, kwesinye isikhathi ungawuthatha nonyaka uzama ukulwa ngoba usuku sempini. Kufana nempi makulwa abantu, impi yokuthatha unyaka noma ithatha iminyaka emithathu kusaliwe. So kuya ngokuthi iluphi uhlobo omloya ngayo lowo muntu noma iluphi uhlobo akuloya ngalo. Oh, sure. Right. That's njani. Ngifuna wena ubuze mina imibuzo. So inhloso ukuthi sifuna ukwazi ukuthi umphakathi ucabangane ngokunyanga, ucabangane ngokulapha. Noma ngabe yini ofisa ukuyibuza ungayibuza. Awunayo nje imibuzo noma imithathu. You can ungabuza ngesilungu whatever. Mfethu anginayo mina imibuzo. Even if ngesilungu yini mhlawumbe ongafisa. I mean abantu bayathwala, abantu banechitho, umuntu uhambela iboyfriend yakhe kwashaya ucinga imibuzo enjalo. Umbuyisa kanjani umuntu kwenzakala izinto enjalo. Noma ngabe yini ofisa ukuyibuza. No, mina anginayo. I know everything. Wazi yonke into. That is to know ngenyanga. Mhlawumbe wena buza yena. Abuze mina. Hayi, you want me ukuthi abuze mina. You know everything. No, I know everything. I watch TV, I listen to the radio, I read. What have you watched? What have you seen? I've watched what is this show? Islam. Yes. I always watch. So Islam. what is it about? Islam is about a medium connecting you to your ancestors. Okay. Yes. So you clear about everything on that. Like you get answers if you have questions about how maybe your parents died and you don't understand why, or your child or whatever, or you're going through things and you don't understand. And she's a middleman between you and. Is this good for content or is she need to ask something? No. So you don't have questions? No, I don't. Okay. I don't have questions. Alright. My question: how do you get so confident in front of the camera? I'm gonna be a presenter soon, so I need pointers. No, man, you just talk, you just be yourself, and then I mean, yeah, just be your normal self, because there's nothing different from a camera being in front of you and you being you. I mean, you just be yourself. Okay. Yeah. Oh, thank you. I'll take that into mind. Okay, I'm sure you're gonna have questions after this. Kwezinsizwa zakule ndawo ngintshele nansi indaba. Kwezintombi zakule
much.